la ukhona ukuthi kuvele inkinga nanga umuntu ugwinywa inyoka yeah ngingalinganisa ngaso ilezo noma umuntu uvele umile ephakathi esizibeni yeah niyambona uyaphila kodwa nikwazi ukumthatha lapho ke ubabiza bonke njengoba ngibaqale phezulu ubize bonke ihlahla zonke lesakhe lobanjiwe noma ngabe owesinye isihlahla ongasazi kahle njengalabo abakompongo kogatsheni akwazi ukubalanda ngisegcine kodwa kufanele ngibathintile ompongo ngibathintile ogatsheni ngibathintile makuyimina osingelwayo ojutshelwe khuluma lokho abantu abajutshwayo ke kuba umuntu kulamandlovu nje agudlundi kufanele kube yimina engisemgogodleni yeah akuthathwa nombani thatha umuntu osemgogodleni walayo Mandlovu walo kube uyena okhulumayo ngoba abanye uzovelelwa inkinga engekho semgogodleni wabo kodwa komele kuthathwe mina ngiyokhuluma lapho ngihlephule lapho nangazi khona yeah ngimcelele yeah kodwa umuntu impela umuntu okungathiwa umadliwa inyoka manje kuthi uyadlana yimqobo yeah akekho umunye angikwazi ukukudakhela yeah funeka bakuphuthumisa imoto ezongilanda ngiyokhuluma ngisho noma ngakusebhekville yeah ingihle mangabe kanti abakithi bathi ayingihle hey umsebenzi wakho nzima mkhulu yeah awu madoda kodwa ke ukuhlupheka kuze emadodeni yeah hayi ke ngingathi ngokwazi kwami ke okwethakazelo ke noma ufika lapho kuthiwa uyathemeleza ngoba njoba ngisho nje kufana noma kuthiwa umuntu uyagula ngesice sibona ukuthi akukhulunywa emsamo noma isangoma esesikushila ukuthi ayikhona landana bakubo funeka kuthathwe mina qho ngiyothemeleza ngibabize ngize ngibize nalabo bakubo nobani bonke bengathokoza mkhulu mangase ubabize nje ubahaye nje angazi noma kodwa ngicabanga ukuthi isikhathi sasivumela ngibahaye ubahaye njengoba usuku ubahaya mawubiziwe impela ubahaye nje siyafisa ukuthi sikuzwe nesizwe nesizukulwane esinye esizemva kwethu kubalekile ukuthi bakwazi lo yeah ngathi ke thina bakwaNdlovu thina bakaZilbanzi thina bakamntungu thina bakamntungu thina bakasuthu omnyama thina ngizoqhumela ke nakulabo abanye ngithi thina zingelwayo thina bakwagatsheni ngibuyeke ngizolapha esihlahleni sakithi ngithi ngibize ukhokho inzala abantu ngibize umalungu ngibize udolo ngibize umzingane ngibize umantulwane ngibize ufanyana ngize ngiyogcina ngami uMandla uma kuthiwa kukhuluke uma futhi ngidlula lapha kukhona umuntu owalaba engithi akwazi ukubalandelela kakhulu futhi nabo ngibasho bonke engazi ukuthi bayaxhumana nabo
Yeah. Makuvelele loyo Yeah. phela kungenza velelwe owakubo ukude noma usashona Yeah. kodwa kufanele kulandwe mina kufuneki ngithi hayi angikwazi angifuni noma njani Yeah. Hayi siyathokoza mkhulu. yeah Manje mkhulu awungitshele amagama emizi yobaba mkhulu lana mhlambe musu babiza ubahlukanisa ukuthi ubani wasekutheni ubani wasekutheni ubani wasekutheni babengacikozi ngaleyo ndlela bebecikoza ngoba nezizalukwazi ziyabizwa njalo uma ngoba phela akwazi ukukhuluma njengoba ngithi bakuvela into enkulu ubuye ubuze ukuthi nani izalukazi zaleli ekhaya ngoba phela kufuneka nazo ziphunge ngetheka impela kufuneka uziphunge ngetheka aha uma ucikoza ke ngizothi mina ke ngizaba mfisha ngoba ngazi ngelapha ngaselukhuzeni yethu esihlahleni sethu yeah njengoba ngithi ngabantu abaqale ukuhlakanipha kwami nokwazi kwami besisondini endaweni okuthiwa kwaMadivu yeah nesimanje kuthiwa kwaKetkin Park Ketkin Park noma eduze kweKetkin Peak oh Ketkin Peak kodwa Ketkin Park lela isiqiwu leso amahotela khona amahotela awu5 lapho okay right ke uma sifika lapha ngoba ukhokho lo osezalwa umalume uDolo yeah usuka la endaweni noma ngazi kahle ngoba okuningi kusafuna ngikulandelela kodwa usuka endaweni ephakathi kweFreya neEscott okay uma esuka lapho ususwa inkosi yamaHlubi yeah ithaka yogada le yandawo esondini yeah bese kuphetha amaHlubi konke lolundi yeah right maye yogada lapho usuka ke nomndeni wakhe ke kodwa njengamaHlubi ke ayegadile ukuthi awakuphi indawo uyogadela yeah kwafika ke lapho ke egadileke ogadela lapho ke uDolo kodwa yena ufika usentekenteke yeah akasemuntu ophilayo yeah nendodana endala unzingane naye untekenteke ngemkhuhlane yeah mabefika lapha kwase kuzophatha lo okungowesibili okuyena ophathela amaHlubi yeah lo wesibili ke umhanga yeah waphatha kumhanga mayephethe lapha kanti sekufika abelungu ke ngalezo khathi yeah mabefika abelungu bangena ngapha enkosini yamangwe ukuthi bangena bathini benzani bakhiphana sazi aha mabefika lapha ngithi inkosi le yamaHlubi ilesikhathi iboshiwe yo le eLobben Island ngiyakhumbula manje abantu bakaNdlovu mabefika labelungu sebezwana nenkosi ngoba labo bangithi babengeyona inkosi yeah babephathele yeah besuka besuswa igama lenkosi uMazibuko bafika labelungu benolaka lolu ngathi laba abakithi kwakungaba babezenza ama-cowboy yeah befika nalolo laka kama-cowboy kuwabona bafika beshaya igoba imbambe endodeni aha ayibabona abantu bakaNdlovu ukuthi sizofa sisifela izwe likaHadebe yeah ngoba labo abantu bayabulala abadlali abanye babedubula abaphonsa abantu endongweni yeah ayi bawehlisa amandla abantu bakaNdlovu bangena belungu benza intando yabo kwase kusuka abantu bakasemaswazini ukuthiwa bakashabalala yeah labo baphele sekutheni nabo bayalibusa lelizwe manje yeah kodwa belibusa nje
phansi kwamaplaza abanayo indawo babusa ngokuthi nje makungamacece bashaya umuntu bathi akashuba amahubabo akenza izinto zabo imkhuba yabo kwafika abanye bakontshantshana yeah bafika nabo beqhamuka ehlanzeni yeah nabo bathi bayalibusa lelizwe yeah okwakhanda izimpi-ke zembango lapho kuleyo ndawo kwaloku ekushayana njalo labo bayashayana yilabo bayashayana yilabo bayashayana hayi-ke ngathi amandla-ke abantu bakaNdlovu ababenikwe uHadebe ehla lapho sase sikwazi ukuthi-ke sisukeke lapha umuzi wakhe waqanjwa ukhokho uDolo umuzi wawuqamba wathi kusemakhazeni kokubanda kwakuyindawo ebhohokela ngathi kube namakhaza aqhamuka ngayo okay hayi asivale mkhulu asivale oh okay lapha engishile usuka yena emzini wasemagumeni la esuka khona yena yini emagumeni kwakuyimhenqo yayikhandwe ngumhlanga mhlambe wakubona oh okay ukuthi umoya ungangeni yeah mina ke la sengiqhambile igama noma ningakaliboni yeah lana ke kusendlovini la ekhaya nje ngoba nje wangiphethe nje zonke lezi ndawo ngifuna bazi ukuthi uMandla wakuphi asendlovini qedile ungethola asivale lapho ke mkhulu yeah